ngithola ntwana yami lentwana lezo zingifikela kakhulu lapha engwela ngisho ngisibamba nami ngithola ngiyazi ngifuna next ngikwate blind la ngiyangifaka ngiyabamba intwana ngiyashaya enye le into akhala ndoda sengiyakwata ke nami ngiyabuya noma sengizibamba zonke nga one by one ngiyangithola shoot man ngiyangithola asishive le sawubona se hello Saluzela ya wena ubona umunye lapha ngisho wena Saluzela I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. Mang dropping go, my yashi senga, si yashi sem sawa. Nalabafana labangihlanganisa next and njengoba sengishilo lesikhathi lesingize nomngane Kiyazi bengithinga sizwe abona umngane bamshayile so maye ngifuna ungitholele le phone uyihack yabona manje ya ukhona ukuthola ukuthi kahle kahle le phone bayithengisela uba okwamanje laptop yami ayina battery and i-charge yami lahlekile so maybe wangilinda maybe after next week yeah manje ngenze njani mina inkosi engibheke wena or uzoyiza ngizoza kuthi ngicela ungadisappoint Mangithatha intombi angifuni noma yini ngifune nginiki happiness ubuza hayi mfana wena usichimane ngathi ngisishimane mfana uthi utena ngithala akazi ngibone ngenza izinto ngithala but mina into engitshela yona ukuthi mina ngidla bongwana mfana uthulibheke uzobona usofika isikhathi sofika ne sure yeah mara kesha tjo vaya ukuthi ezinye izinto kumele uzibheke ngithola kusho ukuthi thina next heist letho siphala nabafananyana abancane ngithola khona ukwenza izinto zenzeke letho thina next kumele sizame ukubhekwana ngithola ukuthi into amazamba nentaka ababontu bese singaqualify ne so icabanga isizwe bheke ngina check izaka next comment sithi asapopi nani amara vele intwana lezi osibona singathi yabo sintwana sokuyiphi intwana ma ayathola bazi ukuthi vele kumele senze into mara mike sibheke isikhathi yabo uma singathola isikhathi ya lapho sakhuluma kesha ukuthi no kesha kusibani sure bala babaphinda sipha la hello ini wona uzongitshwala kaba nginasiso wena uchaza ukuthini ukuthi ungafuni ubonisisa amafili emfezi uchaza ukuthini hayi manje ngiyakutshela ukuthi nginasiso wena kanini inkinga yakho nje kahle kahle ufuna ukutshela ngayiphi language yeah wena son ngithi lalela la anginasisi mina kahle kahle ubani wena ubani wena ejo ngiyakutshela nginasisi mina yini inkinga yakho ejo ubani wena yeah ubani wena dropa lama ila bafana laba usho Blando black MP icon Nguzingi? Ya, ngimzingi. Uthengisa insama? Ya, ufuna ukuthenga? Awa. Angifuni ukuthenga. But ngifuna ukutshela ukuthi uyekele into le yenzayo ngoba izokufaka engozini ngoba ngikuphuphile. So ngicela ukuthi uyekele yabo le nonsense oyenza. Uyekele ngoba ngikufuna usengozini.
amantombazana. Singakutshela. Noma ungangibheka kanjani singakutshela. Au polmane, polmane. Au polmane. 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 Tenga ma sweetie kapon, tenga ma sweetie kapon, tenga ma sweetie kapon, tenga ma sweetie kapon. Balanto wena ungihlanyise. Sinyana. Enza. Ngiphi. Cala net jal. Ngiphi. Stan.